Siyabingelela ngane zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu chofa subscribe button. Imibiko ngane zakwethu egijima ezinkundleni zokuxhumana ithi akasekho emhlabeni uSamora Mxolisi. Ngane zakwethu bekudume kakhulu laphayana ku-TikTok. Ngane zakwethu aphinde abe nebhizinisi lokudla endaweni yaseGauteng noma endaweni yaseGoli. Lona-ke ngane zakwethu udume ngezinkulumo nje ezakhayo. Siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa chofoza subscribe button nje kumahhala zingane zakwethu. Isililo-ke sikhulu ezinkundleni zokuxhumana abantu-ke bakhala bumaye maye ukuthi bayamazela izinkulumo ezakhayo. Bayabuza-ke ukuthi kwenzenjani, ngabe kwenzenjani, bathi ibuhlungu-ke intando kaNkulunkulu. Mina-ke nawe-ke ngane kwethu besingahlangana laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ngithe ngiliqala le business leli ngiliqalile. Ngiyazi ukuthi oyitsho ukuthi ngiyadlala. Cha angidlali khehla lami. Ubuthi ngiyadlala wena. Lutho. Ngithe ngiliqala nje. Wawuthi ngiyadlala la ikhanda lami mhlawumbe khona lento yesefu umoya nya. No mfowethu. Mina ngifuna imali. Ya mina ngifuna imali. Ngithatha indawo yokuchama, indawo yokulahla izibi. La bekuyindawo khona ebhedayo la obungeke even ucabange nokucabanga ukuthi ngawa indawo yokukhanda imali. Ngayenza mina yaba indawo yokukhanda imali. Wena ubungihleka wena. Uyitshethi ngiyadlala. Hayi khehla lami bengingadlali. No angidlali. Ngizokupruvela mina. Lento ocabanga ukuthi ayikho iyilutho kuyenzeka ibe utho kusasa. Uyazwa manje? Sengisho nawe zakwethu olandela mina ofollower mina okubukayo okubonayo kuhle engikwenzayo. Ungakuzibi nawe lokho okucabangayo ungakwenza kwenzeka. Uyayizwa manje? Ngiyazi ukuthi uzoba nenkinga yokuhlekeka ehe nokubukeleka phansi ngoba vele makusesekuncane kubukeleka phansi. Akekho osuke ecabanga imicabango yakho ukuthi wena ubonani kule nto osuke uyibona kuleso sikhathi esuke isuke iseyisona ngaleso sikhathi. Kuningi engikubukayo mina ngelami ibhizinisi engingakakwenzi. Manje ngeke ungivimbe, bengakuvimbi nawe. Ngavumi. Lokho okucabangayo kulonyaka kuyikhona. Kuzame. Kusengenzeka futhi kuzameke, kusengenzeka kungazameki. Cabanga futhi okunye. Uyoze ulithole inxeba khehla lami. Ya, uyoze ulithole inxeba. Inkosi ibusise usuzama kulonyaka. Ngiyabonga.